Sanibona ngane zakwethu, sanibona bafowethu. Yazi khona labantu abahluphayo. Yabo lo bhuti ekuthiwa ubani umusa Zizwele uthi oh yeah. Uyahlupha ngoba usitshintsha amavidiyo ami. Into engihlupha kakhulu ukuthi yabo njengamanje siyabulawa ne. Kodwa uma ngathiwa singasukuma manje silwe nalento le. Ungabona bona umusa Zizwele bedefenda lento le. Bayibize ngezonefobia. Kube ngathi thina masilwela lento le. Kube ngathi thina sesizonofobia kakhulu. Yabona wemusa Zizwele. Uyathanda uthanda mfowethu. Iqiniso liyakhulula. Uyathanda awuthandi mfowethu. EFF ayikulweli wena njengomhlali wase South Africa. Ayikulweli njengomhlali wena. Noma wena ungafa ayinendaba wena njengomhlali wase South Africa. Noma wena ungabulawa ama drugs abanendaba wena njengomhlali wase South Africa. Noma ingane yakho ingantshontshwa hambi yiswe le layiswa khona udesa ngomzimba. Ngeke ize ikhathaze EFF ngalokho. Noma bangalwa nabantu abafaka ama drugs bangaphandle. EFF yolwa nawe. So lento yokudefend ingane sidingo mina iyangixaka mina. Noma ngifuna ukuziprove ukuthi nifunda kangakanani. Kodwa izwe lethu liyafa la. Kulaphi la ikubeka khona iEFF khona? Kulaphi la ikubeka khona wena phambili? Siyakuzwa ibole yase-Africa ke mhlawumbe. Siyibole yase-Africa. Kulaphi la ikubeka khona wena phambili? Umhlali wala eSouth Africa. Ngiyazi ukuthi omunye iEFF la ayiphethe ayikho emandleni. Zingaki ikhathi la idefender khona. Abantu bakithi basukuma. Bezama ukulwela izwe labo. Kukhona izinto ezingekho right ezenziwe labafowethu laba. Zingaki izitolo zamaPakistani dayisinto ezibolile. Bathi EFF yachuza ukuthi ihambe ku Pick n Pay ku Spar. Yangadila nakho lokho. Manje mawubheka wena ke Musa Zizwele le ngibhekisa kuwena mfowethu ngoba uyathanda ukuthi oh yeah mangabe usinje ividiyo yami. Kulaphi la khona iEFF ilwela khona umuntu wase South Africa. Mangabubuka wena ngokwakho kulaphi? Kuma restaurant. Kuxwela bani? Uber Eats, Uber. Take a lot. Salons. Emgwaqweni obani abakhona abadla ama drugs. Osisibethi ingane zethu. Dayisa ngemzimba. Iqembu lakho lithi lona mhlala phatha lokubeka semthethweni ukudayiswa ngomzimba. Kodwa kunezingane elahleka usuku nosuku. Human traffic ihlezi njalo. Iningi inkulu kakhulu. Ziyodayisiswa ingane. Kuthi kuyoba semthethweni ekutheni ingane intshontsho zambe zodayisa. Yabona Podimosa ngalithanda iqembu lakho mfowethu. Kodwa iqiniso mfowethu ilona elimkhululayo umuntu. Qhubeka ke mfowethu uthi oh yeah. Chaze futhi. Phinde usitshintshe futhi le video.